Umsusi weinkulumo uDJ Hloku unyakaza uTikTok noFacebook wenanela uTwitter noInstagram. Bathi sithengathengana isilingisa umtirman sakhipha ienvelope ebrown sadla umhlanganiso. Into ethe sebeyigxekile kwathiwa imphumela ishintsha ulo owinile. Bathi sebeyigxekile kwathiwa imphumela ishintsha ulo owinile. Kumemeza uTshatha noMroza phakathi kwamabili kolokhozi kwaduma iningizimu Afrika. Into enabalandeli abayingcosana yaginqa uKabzade Small noBig Zulu nezinkulungwane zabalandeli. UBoynews eksibantwini kuOsama kwamangala igoli neMpumalanga bathi lokhu siyakweshwama wabasobozoliso kweshwama oyintaba ekhwele yadilikwa ungizwe emchunu nosaziwayo sebekushila bakushila igqoma ipiyane igcinene ubahlulile umvotela ovotelwa abantu abanohlonze ekuvota ingonyama yamaZulu kwavuleka amaZulu kuvote ezilandela unxamalala bebengayivimba kanjani leyo nduku abasatabalasa kwavota bomthetho sithembiso mngomo makhathi bagoba uphondo wayivuma ingoma kukhala umzimkhulu amabhinqa namakhola bethi wena Nkosi uyazi kwenzakalani ngamavoto okhosini savuthi isibani sashisa amadoda ubelobe nogalo kwathiwa hambani bafana nokhula zikhale DJ Maphorisa sale khexile ama siblings no DJ Mngadi sebemgxekile nangeinhlamba sebemthukile okusalayo unyaka usehlukanisile ubanyise ngobuhle ingoma nevoti bemzela ngobuso nangodumo basala nalo kwasala kusuka isidumo iningi livota ngemlomo maqede bagxeka bakhankasile engathi nalozaya ngawuthatha nongamthanda azamthande okwakobani ukufukuzela impumelelo iminyaka musuyitholile kube nabalwisana nayo ngilapha ngamagama ngenkondlo ngiyabethela mubheda ngiyakutingela ngincanawe yangempela.